Hayi khohlwa ke inlo, khohlwa ke mboy wakithi ngabe niphuphisa umthandeni nje. Umthandeni akanayo ingoma edeserve ukuvotelwa next year kulezi zinto zomasama noma any competition nje sukuyikhona noma ama award ye recognition. As for this year cha ngiyakuphikisa. Umsebenzi wakho wakulonyaka ngisho ngathi ubekhiphe early eDubai. Ibingakudeserve nokuthi mhlambe ngacompete nezingoma ezongena ekwehlukaniseni unyaka. Noma ke zingekho ingoma ezithene ezisemgangathweni ezishisa kumaskande this year. Kwanaye ufole ngaphansi kwaleyo nto leyo. Phela nina umuntu niyakwazi ukumcindezela ngisho engakudeserve ukuthi acindezelwe. The moment uqala upraise artist uthatha ufuna ukulifaka kwicategory lapho khona lingadeserve ubukhona isikhathi leso uyalimaza uzolenza ukuthi ngelinye ilanga lingakwazi ukusebenza kanzima. Uma ngabe sasikhuluma ngeGucci sikhuluma ngeParis ama streams yonke into iyayikhulumela. Ingoma ungakwazi ukuyiphinda phinda usuke eThekwini uhamba uze uyofika eMontrose ungayideli ukhuphuka ubheke kulento zane goal. Ingoma ongayisukela eThekwini mhlambe noma ialbum awuyidlala uyidlala ungabhoreki usuke eThekwini uyodlula empangeni Richards Bay ubheke ehluhlwe mhlambe uze uyophumula ekhaya. But as for this year no ayikho into kanjalo baba ayikho ayikabi kodwa ngabe siyamsukela nje entweni simthwesa umlentozana umlilo noma umthwalo ongaphezulu kwakhe lapho nje for this year ngicabanga ukuthi ama Red Nation aphumule kulento yokuvota nokuthi abe active next year bazolindela umsebenzi nje uzoqhamuka wa next year baqhubeke ne flow phele kanjalo.